Izisulu zezikhukhula zangombasa eThekwini KwaZulu-Natal namanje azikazi ukuthi zizokhishwa nini emahholo omphakathi. Ngokwestatimende esikhishwe yihhovisi likaNdunankulu KwaZulu-Natal ngeledlule, izikhungo ezingama-96 kweziyi-130 ebezihlalise abantu zivaliwe. Nokushiya imindeni elinganiselwa ekhulwini isahlele ehholo lomphakathi eNtuzuma. Abanye bahlala ematendini ngaphandle kwehholo. Ithemba lokuthi sizophuma la asenalo ngoba kade kwaqala kuthiwa kusasa kumanje sibhakishile koplastiki ingubo silindele kona ukuthi impahla zethu ukuthi kuyahanjwa kodwa manje futhi esiphinde sesakuzwa futhi manje sekuthiwa sesizophuma ngenzeka siphume ngonyaka ozayo ngenza uChristmas usudlele la lento engasiphathi kahle ngoba masizwa amanye amahholo aphuma kodwa thina sihlela sazi ukuthi nezivimbile. Ngomfumfu nangolwezi amakhulu abantu abasinda ezikhukhuleni bathuthelwa ezindaweni ezehlukene okujwayele ukuhlala kuzo abafundi basenyuvesi nezikude nalapho kwaguguleka khona amakhaya abo. Ihhovisi likaNdunankulu lithi liyazazi izikhalo ezethulwa izisulu zezikhukhula eNtuzuma. Liyathembisa ukuthi lizophawula ngalolu daba kusasa.